Siyachobeka phambi kaBaba usibande no baba abaseduze kwakhe inceke kaNkulunkulu sibingelele umama nomama bonke sibingelele uSunday School nabasha bonke egameni lika Jesu Kristu amen ngowaxhumana mina ngilunga lasekhaya lezwi haleluya ujwayelekile babutsibande bengithi sembonambi uNkulunkulu swasiza wasusa ke mbonambi wasipha ikhaya esikhawini unkosikazi wami lo bese kuba abantwana bangumntodakazi wami lo ukhona omunye umfana wami sihamba naye uNkulunkulu usikhethile namhlanje kule nkonzo esingene kuyo umkhosi ukuthi sizohlanganyela ekhaya likaNkulunkulu haleluya so siyabonga uNkulunkulu ukuthola leli thuba lithuba lingavamile sibonga umusa kaNkulunkulu siyamangala abangcwele ngikhumbula ngiqala ukufika la ngafika kade kuvulwa indlu emva kalokho ngagcina ke njengoba uNkulunkulu sesikhombile namhlanje ukuthi asize siphinde sizohlanganyela egameni lika Jesu Kristu. Ngiyambonga uNkulunkulu ke bangcwele ngumntwana kaNkulunkulu ngiyamthanda kakhulu Jesu ngiyafisa ukuthi usuku nosuku Jesu ngimbone empilweni yami engenzela umusa ngoba asinakho singayibonga nakho lesingayiphakamisa ngakho kodwa sibonga umusa kaJesu esiubona usuku nosuku esihlenge silonde sivikele impilo zonke ikhona emhlabeni sike saba nempi nje lapha ekhaya impi yemvuza ngiyaxolisa abazalwane I know ukuthi umuntu unesikhashana esincane so nemvukuzane ngiyaqhamuka egcekeni kodwa uNkulunkulu sathi nje namuntu hawu uJesu Kristu inkosi ngoba siwazi lo moya uqhamulaphi uJesu Kristu inkosi wasenzela umusa uNkulunkulu sabona ayisekho banxane siyambonga uNkulunkulu sinika udumo yena yedwa uJesu Kristu inkosi Jesu Kristu inkosi yamshiya umama ba Ngesikuba nokubingelela nokukhulu kwethu ngibingelele kuba uNsibande ngibingelele kuMama uNsibande ngibingelele obaba bonke ngibingelele omama bonke ngibingelele kusisi uSunday School ngibingelele umoya engcwele okhona phakathi kwethu uNkulunkulu emuhle ngiyambonga kakhulu usukwini namhlanje ukuba asihole asivumele ukuthi size sifike la entabeni yendlu kaJehova uyabonelelwa sikhona singabantwana sayilalela inkonzo ekhaya lezwi sekumndeni wakaNxumalo sesesikhawini ngiyabonga kakhulu ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu ngiyabonga amen
Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela, ngicela ubingelela ubaba uSibande, ngibingelela umama uSibande, ngicela ubingelela nobaba, ngibingelela nomama bonke nabantu abasha ne-Sunday school egameni lethu Jesu. Bazalwane, akukho okuningi kodwa nje ngiyajabula namhlanje ukuthi ngila entabeni indlu kaJehova ngiyabonelela. Nami ngafika kanye kuzovulwa indlu, angiphindanga ngaba khona kodwa namhlanje ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi usenzele umusa senza sahlanganyela kanye nabanye abantwana bakaNkulunkulu uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Pegani kuche